Sayimina uMagates okaMasango bafethu. Ya iquad lena kaMasango. Sinqeke sakhona. Yabona kunenye into engeke ngithi mina abantu bangayi-understand kahle mangithi yazi ukuhlala kuthe kwangisiza ngakwazi ukufocus ngibone ezinye izinto kakhulukazi engangade ngingazi ukuthi kuzoke kuhamba kwesikhathi kuyoba nje. Ngayibuka kabi sengihleli phansi ngasakwazi ukuzenzela ngezandla, ngasakwazi ukuyibambela ngezandla. Fanele mangizofuna ukwenzeka ngicele. Yabona ukuhlala kuthe bafethu kwangisiza mina kakhulu, ngakwazi ukufocus ngibuke kahle impilo ngelinye isayidi njengomuntu ochuziwe ukuthi wena oyokwenza lokho. Ngakhulekela impilo yami njena ngoba thina ngikhulele enkonzweni, khulele esontweni mina sinombhishobhi manje uzoba umbhishobhi manje. Simkhulu isonto nje imission yabo. Hayi manje kudala kwami tani kwaphuma nami, yes kwaphuma nami ngatshelwa nje ukuthi akunje. Kanti mangithi kanjani kwathiwa sengitsheliwe, hayi mangithi ngiyagoloza kwathiwa okay uyagoloza sizokwenza-ke thina. Ngathi sengivumile ngashawa khona sengivumile mina ngashawa ngisho njalo phela kodwa kunendlela i-figure of speech, indlela yokukhuluma ethile. Ngashawa mina sengivumile, yes ngashawa sengisarendile mina sengiphakamisile izandla ukuthi sayisarende. Ngashawa khona kunjalo ngobani idlozi lami laliyitshela ukuthi mina ngeke ngize ngiyenze le nto ngobani lalazi impilo engangiphila before. Impilo yayigijima esandleni imnandi ngale ndlela, gqoka noma yini engiyithandayo ebizayo, hayi into cheap yabo. Bangigixabeza bangithi full ukuhlu ngingazi ukuthi nami kwenzeka kanjani. Kanti sekuyisikhathi ukuthi bengitshelile ukuthi hayi mfana hamba okwenza into esiyishoyo. Mina ngalokho ngithi okay ngiyeza, ngalokho kuthiwa hamba okwenza lento, ngalokho ngithi okay ngiyeza. Asho uswazi athi vuthu, kwathi sengi-right sengithi ngiyochecka ngibheke ukuthi kuhamba kanjani. Kwathiwa wena ade ungeke uze uyenze ingakho bekuvuthuzile ngoba wadi wawusutsheliwe yabo. So laba bantu laba babuye babe inkinga ngoba manje mase belisebenzisa uswazi balishaya ngendlela ebuhlungu. Namhlanje kwamina ngiyavuleka uthi hey kade ngayiboni lento yazi. Okay shuthi uyazi ukuthi isibongo siyafa, isibongo siyafa. Ubaba wakhe anizalene nebabafana kodwa isibongo sife, kungabi khona umuntu ozovusa umuzi. Mina lento ngiyibuka mami nashatelwa ngina 35, ngishatelwa ngina 35 sengihleli kwi-chair. Yes yonke into yenzeka perfect, yonke into ngayihambisa zonke izinto kubo kaLukhuzana kaFro. Yes ngiyaphila angicomplain ngoba phela into yasemhlabeni complain, kodwa ngiyaphila yabo. Ngiyabonga futhi ngoba mhlawumbe ngaba ngisaphili yabo. Impilo injalo, fanele ukuyibonga kwesinye isikhathi noma ukhala. Mina izinto zami zenzeke enye indlela, zenzeke enye indlela. Ngize ngiyibuze ngithi why thonga lami, why dlozi lami yabo. Mhlambe lazi ukuthi nginomqondo obolila ngazi, mase ngiphatha imali esandleni ngafana nje labantu abahlezi bethi wabhowit and ayithatha yonke imali. Lathi owangitshela wathi lathi uyodla ithukuthuku zakho. Eish ninjalo lathi udla ithukuthuku zakho ngoba inyuko wafathi ngishayisana bamntana bangichathela bu ngangithonga
like and follow, share, subscribe and comment and share.